Wena phela uhlezi unemgozi mzala. Awusanqomi umono wami. Like umono wani back to school yazazi indaba zesikole. Isithomi. Fanele ususe Q-Tex. Uyenza i-buffet shine. Yes. I wear a good festival. Awuzanga nazo namhlanje yey wena uyakhumbula that day inyawo sele right ngikhuthuyile ne ngihwayekile la kancane uzulile kancane uyazi namthomi yathi umzulu ophezulu ngikhamelana Okazi ngiyazi ngihalela i-cold drink. Ngaleso sikhathi ngiphethe ama-5 bob, ama-10 cent in fact nawa i-2 bob ne-10 cent Tommy. Wena uthe une-black card obatla uyodla komfundi. Yo ayi wena sitshena sawo kabekusile kwa. Yo wantswafisa i-20 cent emiwile mngani ungakhalela i-20 cent hayibo imali ayithenga ichapisi wena ngithi naku imali wena ikuphe yakho awuna ne-10 cent emnyama makukhuluma kanje asembe ngiyobeka leyo mntana endlini wena kuyawusiya nje ngizobuyela back ayibona ngizobuyela back hayi wena awungenza Mabangamtshontsha sangeni mabangamtshontsha isonja lizwa yami mayishabelela ubolotha iyo ayibayashaya niyabona mina ukwenza nencedi ngeke ngibaqale iyo baba ngaka bethe bamuthi umbonile yana bambambile driver yeah Tommy esontenini le namhlanje ayi namhlanje ke because that yo yabona ngathi kubahlakahla manje ngeke ithi la ngizofika hayi ngeke ngani manje because wena ukhathi ukudla kudlile uthanda ukudla kangaka because ayisaphile yini wahlala wedwa mama angiwazi mfethu nami lokhu nje ngila mhlawumbe abantu basemasontweni ababuye emasontweni manje holiday holiday ndoda mina ngiyahlalela endlini nje ugogo nosisi lapha bayesontweni mina ngeke cabanga bathini lapha endlini bathi kumina hey umhedeni nini ngamtshela yambani esontweni lende mina angengeni amasonto uyingeni amaravela inaba angisho nami mina sithini kanjani bese awusho mfethu ngiyakhumbula ngazi ukuthi ngangithi ngizokubuza ngale kwavela lokwami kuye esibhedlela ya wawuthi uzobuza ngosisi wakho mfethu sisi wami ya ndodish phela lo yangimshiye emncane manje wena so ngihambisa nabantu engawabo bese sibaka mnceda ngibani umncedi
Usisi kaMncedi. Oh, usisi kaMqoqi. Umqoqi ngimaze ngoNjabulo. UNjabulo ayileyo nje leyo ngiyayazi. Bengidate naye, maybe asidate manje ngimtshela ukuthi yena ngisamfuna, ngisamana nama-feelings wakhe. Yana ngimazele besihlangane nomqoqi like bekazimele yabo. Yana manje sahamba abiza ubani? Abiza uNjabulo. Ambuza ukuthi unjani yana ushaphi and then mina ngi-well respected. Angifani naye mina Chomi. Ayi shem ngikhathele. Wena tsila yakhe. Ayi Chomi senza kubona shem sharp ne. Okay, bye bye. Usho lo mncane lo bekutshela ngayo. Ya, but lo ngangithi ngizobuza mfethu. Mfethu yazi lo muntu angisamazi because abasangivumeli ukuthi ngiyombheka lapha. Bangiboshi angiyazi nendlu yalapha ngiphindanga ngayo nje mina lapha. Abangifunda. So right ngiphelele impilo yami mfethu. Hawu dawona zalo kumele ungavumi mfethu. Ungavumi mfethu azi bekuhlwane nesisi wakho. Nawe hambi ebuye mfethu uzama ukutshontsha umbona mfethu. Baba noma lo muntu mayephume emakoleni yakubuya ibishop noma yakumona noma uzama ukumbona. Lapha yabangixosha bathi ngingasalibeki lo. Ule stepfather ile stepmother sakhona besiyawubalisa. Yes. Yeah. Ngigcine nini sona lesana. Lesana no benisifonela nje. So maybe izolo. Yeah, izolo benisifonela. Naso sisalokhu uzana ngithi into zesikole ya. Indoda ecabanga ngifonela u-aunti lapha endlini. Uthini indoda? Ungibuza uspecific ukuthi ubuya nini emakhaya. Uyazi ukuthi uspecific la? Uyazi ukuthi ulapha mina. Uyazi ndoda wagcina emtshelile uspecific emfonela ukuthi hayi ngisala lapha ukhona. Manje uyakufonela mina uyangihlupha. Lo mama ufuna ukuhlumeza ingane yasekhaya. Sifuna ukuyela ehlumeza. Akumelanga ngisahamba. Ungayivumeli ukuthi ihambe because washonelwa wathi hayi la aunti vele. Mfethu yazi la aunti mfethu mangambona kahle ukuthi ukhohlakela kanjani. Mangathatha wena mfethu ngibela ngithi bayimi umbona mfethu ukhohlakela yaphi la aunti. Hey baba nami nginenkinga zami ndoda. Hayi ndoda. Indoda angambona namhlanje uMncedi bafa. Nami ndoda ngimangele ukuthi ekho. Hey ndoda. Athulanga kafu. Maybe sayithola intombi. Ngesinami mfethu azingisola lokho mfethu. Sayithola intombi. Mina ngithi kodwa ngithi nawe ke la ikhona. Ayikho nami phela ngisuka le ndoda ngicingana nayo ngaza la ngithi ngizokuthola vele ngapha. Ya, Kabelo. Khathele namhlanje. Hayi, khathalekile. Nendoda. Masiceda la ndoda shima nami kufanele ngivande le ngifundisa ukudrive. Ithi ngizwakala. Uzofonela imakhiwo zabo. Ndoda uyabona manje nalezi sithathile isiqoka yabo manje kuyashisa ndoda. Ndoda ngiyazifuna lezi ntwana yishi ngizithole yo. Ndoda khathalekile today mina ngeke. Yo, hayi. Ngingangani vele mina ngikhathele. Keke kuyashisa yabo. Akushisa kuvela ukhathalele umzimba. Kona le party bengade ngithi ngiyakuyo ngiyangena egate bangibheka so. Le Iva ingale la ya. Hey ndoda bazenza special. Hey ndoda ngibe ngiyabona. Ngibe ngiyababona. Mina ndobo sikashisa manje nekolo sisevula. Ngabe kusiya nini emfuleni ndoda? Hayi, nayi ngisime emfuleni ngiyasaba. Hayi ndoda usabani phela siyohamba nabantu abadala. Hayi ndoda. Angithandi emfuleni. Why? Hayi. Phela nto sihamba nabantu abadala ndoda. Asiswimi. Shower more. Oh, hayi ifa kuswimi hayi njoza. Hayi ayanakuswimi. Ngeke sambi la kuchere yena. Ntombi kancane phela. Singayazi. Ndoda kunenhlibheke.
Oh, ukhuluma. Hayi wena ntangusile. Abesishelele nje ngalaphaya andodana umqoqo. Angaziboni mfana. Angaziboni. Serious bengizohlangana nazo ukuphika. And angithi ezangani vele. Oh. Hayi. So ichilexa vele. Uyushiye nanekhephi. Elethekile. But as long le ntwana lezishayela. Zishwele ngeke basawuthole ngale cap leli lakho. Ziyapha. Mfana ngiyayibona. Washeli. Lenye ibanga 225 boy. Okay. When I drive up, please. Hi, my name is Mbali. My name is Mbali, and for shots is Mbali. Hi, now Hi, unjani? Awusibulisi nokusibulisa. Sanibonani. Unjani? Siyaphila. Ushapha. Ngiyakubona wena mawake khona ngithathena. Akithi bina ekhaya. Ngiyene bathi. Okay. Chomi kanti amanzi mina ngithi uphethe imojo yazi. Imojo kudala ngayiceda ngakha amanzi. Anyways, like usinakho nonalera abekho serious yazi. Ngono bayiphumele nje la ngoba abekho serious wena chomisho ngiyakutshela uyisecond leader wena. Userious nge-life like uzoba lead abantu. Uzolandela imithetho yami. Ane uzolandela imithetho yami. Like chama sambe like sodlala yena. Halelele takile around you. Sambe. Asaphila amadoda niphenini. Ayikaphileka mfowethu eish. Hey madoda, yini buyaphi kangana le nto esingasayazi. Yini sibheka namhlanje? Nami ngiyibona ingishayela ikhwele ndoda ngithi hayibo ubani maye. Indoda ubuphi indoda? Yazi bekuma lapha eholomisa kuma Grace yabo ngihamba izolo. Oh, hey ngiyakuzwa. Ngoba sinini lapha ke ngivulile khona shy plate mangithi awuphumi mntwana nawe. Nami vele ngayibona ukuthi ayile. Abona lapho ukuthi awukho ke nawe shoot. Maye wena kwenze njani wahlala wedwa nje namhlanje? Awu ndoda ngisathi ukuphola ntwana yabona le wedding nani kanjani manje bengisathi vele ngizovela la mina manje. Mina ngithanda lo mthunzi mfana. Hey ndoda iyo vele le indawo. Yebo. Yebo. Iyo vele le indawo vele yami ngayingaluphi ngani. Yasisami. Mfana ngisihambile beast yo. Ayisifayile. Yabona ntabona ufila kanjani ukuthi ikole sezizovula manje? Yabona esikolweni hayi mina ngijabulile ndoda ukuthi ngiyabuyela izitsha ndoda yo. Hayi ngijabulile ukuthi mina ngiyabuyela esikolweni. Bayithe le studio lesithe sifuna ukucula itheni? Iphi? Lento sithi sesiqala ingoma le. Yo. Ishale yo. Leyo sinanda. Tshekile ukuthi ayifuni. Ngikhalele lo drive. Saze la grade 8 la boze pisa bathi bashaya bazeba awuze no bangizephisa phela mina ngiyabona manje umele isikole ngicede ngisebenze
right nje guys. Ukhuluma ngesikole uyazi. Kunani? Hayi. Okay, sifuna sikhulume ngotshwala ke. Hayi, tshalo bani. Awufuthi nokhula baba. Uma wokhompleni ngokukhuluma ngesikole okay, masikhulume ngesonto. Yababona laba Yabazalani edani sonto mina ngilahisa nalo ngifundisi ke ndodo. Ngiyafana. Ngiyantshela Maya majitu bani? Kuzibani nje. Lo usihle uva uphelele nje. Umuntu ayedinga ngicela nene. mina nami bengakayiboni. Kodwa inhliziyo iphakelwa angazi mntana omuntu awuthandi ngani. My name is Musila Muntu. You guys know me as Non-Cam. Guys, I like to say thank you for subscribing our channels. One love. My name is Zinobusi Masuka. I'm from Bilonotando. I'd like to address you that season 2 is coming and please stay tuned. My name is Boshova Adolti, as you know me as Amile Zanini. Guys, I would like to say thank you for subscribing on our channel. Please keep on doing that. Stay tuned because season 2 is coming. Guys, and then
Siyabonga uthando lwenu guys. Silutho ngaphandle kwenu. Hi, Shorty and Betty, welcome to our YouTube channel. So guys, thank you for 126 subscribers. Yeah, and I don't know how many likes, but yeah. And guys, and 1K views, yeah. So guys, my name is Neo Sojani, and I'm known as Pila Uma. Hi guys, I am Miss Goyoshi, and in Mutanda I am known as Kabelo Zwan. So guys, please keep supporting us. And season 2 is coming soon. Don't forget to subscribe.